kufanele basabe abantu abebekutreata anyhow. Kufanele uthola amanye amandla. Kufanele ungaphumi lokufana kule conference. Kufanele uaccumulate, uembathe lamandla. Uthi mawuphuma abakubhekela phansi kube usuku lokuwa kwabo. Kanti konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Kufanele kube khona izinto ezizoba sengathi ziyi-nothing zibe ziyi-something because of Jesus. Because of Jesus. Yabona uma usathi akangazi lokhu ngubani. Okwazi ukuthi akangazi. You see, uthi ukumazi uJesu uthi kumenze kwakhona izinto ayishaya indiva bezikade zimsiza kodwa ukwazi uJesu kumenze wakompera uJesu kanye nalezi zinto, ngoba awukwazi ukuhamba naye uma usakhompera izinto noJesu uyithole zinkulu kunaye. All right. Mhlamba ngisondele eduzane kwenu. Uyabona ngeke ufike late enkonzweni. Umazi kahle. Ukwamazi ngeke ufike late enkonzweni. Uyokhokha ishumi nisho ushonelwe. Ngenxa ukuthi ufike la khona umazi. Ukumazi kwenza umqhathanise nezinye. Uyayithanda ke leyo nto. Uma uwamqhathanisa nezinye izinto bese uthi noma lezi zinto bezizingisiza kodwa ake zithi ukuma kancane. Ake ngilandele nayi udlu likaNkulunkulu okunguye izolo namuhla yebo naphaka ofile wavuka wachitha ukufa neHades ithuna liyamazi. Awenze nje. Come on, awenze nje. Is it Jesus or things? Is it Jesus or things? Ngoba makuse izinto uyohlala nezinto, kodwa mase uJesu uzokunikeza ezingcono kunalezi. Ngizwe igama elithi better. Ngizwe igama elithi better life, better prosperity, better health, better. Kukhona izinto ey'ngcono sengazathi kulo nyaka kuzoba nezinto ey'ngcono kunalezi esike sabanazo. Ngifuna ngivale ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Ukumazi nje kwenze ngibone ukuthi isindo sakhe is better than isindo sezinto. Ngiyasaba uma kuukuthi wena usabona izinto ezingcono kunaye. Shawuvalo. Ngeke ngakhuluma kwenye indawo engikhuluma nabafundisi ngathi mina ngiyasaba uma yakhe intshumayelo isingcono ukudlula uKristu. But listen to this as I'm coming close. Uthi ke nakalokhu awuthi nakalokhu
ngiyeka ngishaya indiva ngisalubona usizo lwayo. Uthi ke sengifike kalokhu la khona into ebeyiwusize ngiyeke iwusizo seyizibi. Asiqale la sibona khona izinto ziyizibi. Siqala ngokuyishaya indiva sibazi ubuswithi bazo, kodwa uma sesifike la khona sesimazi kahle kujika izinto ebesiyeke sithanda. Ugcina usuyibuza ngayi ngiyenza kanjani kodwa le ngoba izibi le. In fact kwi-Greek kusetshenziswa legama elithi rubbish. Uthi nakalokhu lezi zinto engangiyeke ngiyithanda seziwulwabishi. Wayesho njalo umkhulu wami ethi ulwabishi. Wayenza nje ibe yimbi kakhulu ulwabishi. Ngihamba nani kodwa nibe ningilahla-lahlekele. Uthi noma seziwurabishi lezi zinto athi angeneli. Awuke uthi I'm not enough. Akuyitshele wena angeneli ngoba izinto zakho zoqala ukushona phansi mhla wenela. Satisfaction ey'ntweni zikaNkulunkulu zikwenza ube yikholwa elibi ungabi yikholwa elihle. Uthi nakalokhu ngishaya izinto, uthi noma seziyizibi lezi zinto still I am not satisfied. Uthi ukuze ngimazi ngazi namandla ovuko lwakhe abesathi ngimfuze yena, ngimfuze yena. Kodwa nisekhona bazalwane, ngimfuze. Come on, ngimfuze. Lapha afike angishaye khona dokotela uthi ngimfuze yena ngokufa hayi ngokuvuka. Ngokufa ngoba ukufa kwakhe kunamandla kunokuphila kwakhe. Ikuthi anginaso isikhathi sokuthi ukufa kwakhe kunamandla kunokuphila kwakhe. Ubengeke aphile times 2 ukuba akafanga one time. Angiyani ngiyanizwa vele nisele wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela yena kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Uthi hayi uyabona leyo kumfuza ngokuphila, hayi ibhansela leyo kumfuza ngokuphila, kodwa mina into engiyilangazelelayo ukumfuza ngokufa kwakhe ngoba ekufeni kwakhe kuvele uvuko lwakhe. Umfuze ngokufa kwakhe. Let me uthi ukuze ngimazi yena ngazi namandla. Let me close now. Ngikhuluma ngamandla kahle. Ngikhuluma ngamandla. Ngiqedile futhi incwadi. Ngenya azi ukuthi usafuna. But listen to this. Umethi ukuze ngimazi yena ngazi namandla. Yonke into yasetsindisweni, I've come to that day. Yonke into yasetsindisweni, it's power. Yes, ma. Yes, ma. Yonke into yasetsindisweni. Ngifuna ungene ku-25 ikhanda liphakeme. Funa ungene ikhanda lakho ngoba
into oyitholile is power, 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 power. You see, mawufunda incwadi yamaHebheru chapter number 4 verse number 12, bengicabanga ukuthi uzobe usukhona lapha. Chapter number 4 verse number 12. Hebrews sifundile na izolo. Hebrews chapter number 12, chapter number 4 verse number 12. Kade shesha lo izolo kodwa lithi ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Linjani bazalwane? Hayi ukuthi linokuphila, liwukuphila. Izwi likaNkulunkulu linjani bazalwane? Number 2, linamandla. Izwi likaNkulunkulu liphilile. Linani bazalwane? Linamandla. Libukhali kuney'nkembe ekhalipha nhlangothi zombili, ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kuhlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungo nomkhanja. Lahlukanisa imicabango nesizindlo senhliziyo. Angaze wabona amandla akwazi ukuseparate ama-imagination kanye nama-thoughts. Ngibona into enamandla ekwazi ukuhlukanisa imicabango kanye nesizindlo. Kodwa when we come to the word of God, linamandla ngendlela engumangaliso. Let me demonstrate to you. Can I demonstrate this power? Can I demonstrate this power? Encwadini kaGenesis chapter number 1 verse number 1 uthi eqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Bese lithi verse number 2 umhlaba wawuyihlane elingena lutho, kwakunobumnyama. Hayi kodwa bazalwane, kodwa lisekhona. Bese lithi umoya kaNkulunkulu wehla enyuka. Ngicela ke ukuthi ubambe lento ukuthi izwi elisetshenziswe umoya engakanyakazi livela sengathi namandla. Kodwa kufanele kunyakaza umoya kuqala, bese izwi liveza amandla. Izwi linamathele kumoya. Verse number 3, can you open that? You know, when we come to verse number 3, they are letting uNkulunkulu wa hayi bazalwane, uNkulunkulu kodwa nisekhona bazalwane, nikhona kodwa ngapha, nikhona ngapha. uNkulunkulu hayi khuluma, uNkulunkulu, come on, uNkulunkulu hayi engazathi sathulele, uNkulunkulu. Oh Jesus, uNkulunkulu ake sisho sonke uNkulunkulu. He released the word. Ozulibone lelizwi ukuthi ngendlela enamandla ngayo alivezi into engabizwanga yilo. Wathi makube khona ini? That's power. That's power. Ungawubona amandla lapha unenkinga. Khuluma phela ubone ukuthi lele lakhe izwi linawo namandla. Kodwa lele lakhe uyabona ngisho sefike engcwabeni likaLazaro akashonga ukuthi vuka, ngoba kwakuvuka bonke abafileyo. Kodwa waqale wathi Lazarus, because izwi lakhe lalingabizi bonke abafileyo, lalibiza specifically uLazarus.
eseyidlile inyama yakhe eseyidliwe ihayi kodwa nisekhona sekungamathambo athi atshela impethu athi buyisani izinkqubo zami buyisani izinkqubo zami buyisani izinkqubo zami buyisani izinto zami engazathi yizwa abazalwane bebhekene noSathane ngo bekhuluma izwi likaNkulunkulu buyisa ibhokwe zami eSathane buyisa ibhokwe. Something is coming back. Something is coming back. The devil is a lie. Something is coming back. Lezo zinto eyinegama lakho ezalahlekayo namhlanje sokhuluma phezu kwayo Lazarus. Azikhona umuntu olahlekelwe la endlini othi namhlanje buyisa bring back my joy, bring back my life, bring back my health, bring back my blessing, bring back my children. Everything about salvation has got power. Umasiya in the book of Matthew chapter number 16, it's one of the most secretive hidden truth that is in that book. You see mawukala ngoba incwadi kaLukas incwadi kaMatthew chapter number 4 uJesu ufika labafundi badoba bengabambanga lutho usethi ke uJesu tsheleke lo mkhumbi ukuthi ngiwenze ube yipulpit lami ungayibukeli phansi ukudedela into yakho ibe yipulpit lakhe ayibukeli phansi leyo nto inamandla anzima kabi ngiyeza ukuthi khona abangizwayo ay what Peter ay so ungathatha sebenzisa Jesu engazathi uthi engathi nawe uzo experience lento engiyi experience kodwa uthathe uJesu yashumayela lithi iBhayibheli washumayela izwi abantu bephenduka abagulayo bephiliswa wayesethi thathani lo mkhumbi niwehlisele ekujuleni amazwi akhe hayi bazalwane kodwa nangibheka kanjena manje senifuna ukuhamba manje thathani lo mkhumbi lo niuqhubekise niubuse kuphi la enihluleke khona ubuyisele la hluleke khona ngifuna uwipe ukwehluleka engqondweni ungahambi nesithombe esibi oya yabona lento azoyenza manje ngesho uzoyenzela ukuthi ungaphindi uhambe nalesithombe esibi ofike naso kule conference ufike uyihudula wena vele ufike uyihudula uthi ake ngozama nje nambona ukuthi ngenzani kodwa isithombe esibi is about to be wiped out usenla ngihluleke khona othi Peter before nguthatha ngicela ukukutshela nazi indaba before nguthatha lapha othasiye khona sishikile ubusuku bonke sangabamba ngiyabona nibweni ngilahlekela yabo yikho lokho ngizovele ngivale manje
ngikho ngizovele ngivala kanti I'm too loaded tonight. I'm too loaded. Uyabona, if you uyabona makuzokwenzeka izinto kufanele uke uliyeke lakhe iwashi kancane. Nale ndoda yathi mayithi cela i-double portion wathi uma ungibone ngaze ngathatha. Ayikhuluma ukuthi uhlale nami isikhathi eside. I've got the disappointment, Jesus, ukuthi nisishikile ubusuku bonke sangabamba lutho kodwa ngenxa yezwi lakho lento angisayenzeli ukuthi ngiyakwazi udoba, sengiyenzela ukuthi wena ukhulumile. Can somebody shout khuluma Nkosi? Khuluma Nkosi. Noma inkulumo yakho ngeke ingikitaze kodwa khuluma Nkosi. Khuluma Nkosi. Angilangazeleli ukukitazeka kodwa Nkosi khuluma. Lithi iBhayibheli wathi ngenxa yezwi lakho ngizokwenza lokho. Uyabona ke bayazi abadobayo ukuthi mawuzobamba ufishi bangempela udoba ebusuku. uJesu uthi umkhumbi akuphoswa amanetha emini. Ufishi umkwabona isithunzi sakho uyabaleka ngoba makuwabona isithunzi ucabanga usekuuwe vele kusuke kuunge uwe. Uvela ubaleka kodwa la ngenxa yokuthi kwakukhuluma uJesu bathi asena ndaba nalezi zithunzi bakhala kathela ngaphakathi ofini kwangazi ukuthi uthosele ngaphandle usaleleni ngoba izwi lenze njani. Hayi khuluma izwi lenze njani. Abangaphesheya bathi wozani izosibambisa. Ngeke ngafunda any history empostole kuthiwa ofishi uPetro ababamba ngalelo langa babe enough ukuthi retire udoba. Mayibuku Can somebody shout early retirement? Oh yes. Ukuthi aningizwa njalo nithi. Ningizwa ngendlebe, aningizwa ngomoya. Can somebody shout early retirement? Wathi uJesu mayibabona ukuthi abokuretire lapha. Wathi Nkosi suka kimi ngoba ngimubi, angifanele ukuretire early. Ububi bami buthi angisebenze kanzima, ngithoyile, ngisebenze kanzima. Kodwa wena uzongiretire. Wathi uJesu ngikuretire ngoba ngithi ulandele. Ngizokwenza. Uyabona ke mayizokuretire lalela izwi lesibili ukuthi mayikuretire uthini. Retire akakushayisa isidudla bayazi laba abashaya idudla ukuthi fanele sithi ukuphuma sidle imali siphinde sibuye kodwa yena akashayisani isidudla ukuretire kodwa nisekhona. The same Peter into ayazi ekudoba uyena washumela intshumayelo yokuqala wathi mayishumela wathi nina enambulala uJesu nesandla senezimbi uNkulunkulu umvusile kwabafileyo ukuze kushunyayelwe ukuthethelelwa kwesono. Kodwa nikhona bazalwane. Let me tell you
Incwadi kaMatthew ke le. Hlangene noLuke bonke hlangene. But number 2, lithi iBhayibheli wababiza esethe wabanika amandla. Everything in this move is about, come on church, is about what? It's about power. Now, why said wabanikeza amandla ukuthi hambani imizi nemizi nishumele umbuso. Uthi manje nishumela ivangeli umbuso. Uthi nithi nishumele nje ivangeli umbuso. Uthi ke makhona ogulayo nimbeke izandla aphile. Kukhona oyiphumputhe nimbeke izandla kuvuleke amehlo. Hayi kodwa nisekhona bazalwa. Engathi nina nisangizwa engathi sengihamba ngedwa manje. So bahamba abantu abangakaze ba experience amandla. Babuya ne message ethi hey Jesu uyazi lento eyenzeka la. Hey impumputhe siyabona. Abafileyo bavuka. Wathi uJesu benganikeza amandla lokho. Akusiyona i-destination yenu yokuvusa abafileyo. Akusiyona i-destination yenu yokuhamba nivula impumputhe ngoba nazo ngezami lezi impumputhe nabagulayo ngabami. Akusiyona i-destination yenu. Baphiliseni niya kwi-destination. Bavuleni amehlo niya kwi-destination. Noma niceba cebani nibheke kwi-destination kodwa nikhona bazalwane. Wathi nina ngicela ningayibheki lento le. Ngabona uSathanewa awiswa ngama miracles. Wathi ningathokozeli ukuthi nivusa abantu kodwa thokozelane ukuthi amagama enu. Kusiza ngani ukuvusa umuntu ungafiki la isiya khona? Ngambela kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa alahlekelwe? Wena kanisakhuluma manje nisakhuluma. Sengikhuluma ngedwa manje. Engathi ngathola noma babe u5 nje abazongisiza. Wabanikeza ini bazalwane? Amani. Hayi come on, wabanikeza ini? Because everything in the kingdom is about mhlambe anginishiye kancane lapho. Ake sibuye kuyo insindiso. Incwadi kaJohn chapter 1 verse number 12. Bonke abamamukelayo, bonke abamamukelayo wabanikeza ini bazalwane? Engazathi ngishumeza abantu abalazy kakhulu namhlanje. Bonke abamamukelayo wabanikeza ini amandla. Ubungazi wena ukuthi amandla la enza ukuthi ubizwe ngokuthi umntwana kaNkulunkulu. Because everything about salvation is power. Kodwa nikhona bazalwane. Mhlambe angiye emavesini eniwathanda kakhulu. Uma siya encwadini yesibili yabaseKorinte uchapter number 5 uverse number 17, uyabona le verse liveza amandla angakaza abonwa. Lithi umuntu kuKristu uyisidalwa akashintshwa. Into seduzane kwakuthi angishintshwanga mina. Angisiyona ilokhuza ama result oshintsho. Angisiwona ama result oshintsho. Uphinde ezandleni zakhe waphinda wangidala. Bonke abamamukela umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kwenzekani? Ngoba uJesu akakusi phambili kanti akakadili nepast. Yonke into ela insindisweni, inkinga yakho ingqondo. Inkinga yakho upstairs. Ngoba uyayicabanga le past yakho. Kodwa uma usuku uKristu
ngicela utshela khohlwa mani lento khohlwa. I know why aborta lengane kodwa khohlwa. Ya wambulala umuntu kodwa yenza njani? Khohlwa. Because uma usindiswa, insindiso iqala ithi backwards before ithi forward. Amandla akwazi ukublot out, to erase everything that you really did. Yabona ngamandla lawo. Uyabona noma ngabe kuthiwa ubusenkantolo wawuyenzile into yakukhipha inkantolo, ukhona omunye ummeli bafika kuye abuye futhi athi inkantolo ake sibuyele khona ngoba le yanda ayisusiwe isalokhu ikhona lapho. Kodwa mawufika kuJesu, that's power. Mhlambe ake sibuyele kuye uExodus. Sibuyele kuExodus. Ngenxa ukuthi uMoses phela ukuhamba eGibhithe. Wahamba ngenamandla ebulele. Kodwa uma sebuya wahlangana noNkulunkulu lapha ayayihlala. Kwenzeka izinto ayingacabanga ukuthi ziyakwazi ukwenzeka kumuntu. Wabuyela kuFaro wayobhekana necala lokubulala kwakhe. Balikhohlwa sengazathi likaze libe khona. No, anikho nina anikho. Balikhohlwa ngathi likaze libe khona icala ukuthi uMoses wahamba ubaleka. Balikhohlwa. Kuthi ngishubele njengabase West Africa ukuthi may the Lord forget everything. May your God forget. May your God forget. But my boy Moses, what ma ethi uFaro ubani lo Nkulunkulu waqonda emfuleni naye wafike wathinta amanzi aphenduka aba igazi ngenxa ukuthi everything uyabona into yakuhlula ungakabi naNkulunkulu ngeke isakuhlula manje. Kodwa ngakhuluma nawe mntana ukuthi lento yakuhlula wena ngesalary yakho owawujabula uthi ngaze nganyuselwe esikhundle wahluleka ngesalary. Kodwa mawuhlangana naye shandele bosaya bakha kapoposaya uhlangana naye, you collide with the power. Nifuna ibheke lento ekuhlulile uthi wena ubucabanga ukuthi umhlulile uyadlala. Sengihlangana nomdala weinsuku owayekhona nokhona noyoba khona phakathi naphakathi, umdala wezinsuku shiphophophophopho raphakashakapha riboshanteke everything. Mhlambe angisho nansi yokugcina bese ngiyanidedela. Encwadini yokuqala baseThesalonika chapter number 4 ukhuluma ngenye into inkanankana yena. Uverse number 13 wakhona uthi angithandi ningabi nakwazi angithandi ningabi nakwazi ngaba njani. Funa ulifunde kahle. Angithandi ningabi nakwazi ngaba njani. Hayi abaleleyo
Fundela. Lithi angithandi ningabe nakwazi ngaba njani? Leliya gama likwi present continuous tense. Those who fall keep on keeping on falling asleep. Hey, yabo lenkosi engahlangana nayo ngo1980. Sengiyibonile siphakathi kwethu. Angithandi ningabi nakwazi abalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Come on, keep down. Come on, push it. Ngokuba uma sikholwa sinjani ukuthi uJesu wenza njani kanjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuKristu kanye naye. In other words, uma belala abahlala ethuneni. Okay. Uma nje umzalwane lala akahlali kuphi? Kulala umzimba ethuneni. Kodwa yena anyuke ayoba kanye noKristu amsindisayo. Engazathi ke sesidukile manje sisashumayela lona. Lithi ke iBhayibheli uma sikholwa uNkulunkulu Baba uyakubenza njani? Uyobaletha kanye nobani? Uyobaletha kanye nobani? Bazona engathi iBible study le. Kodwa amandla futhi kodwa iBible study. Uyakubaletha kanye nobani? Kanye noJesu kanye naye. Come on, push it down. Niyafala manje. Ngokuba lokhu sikusho kini ezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asikubandulela. Amanye amagama laba sebefile asizufika kuqala ngoba bona sebevele. Can we work on this? Asikufika kuqala. Asikubandulela thina sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi. Ngoba inkosi izokwenza njani yona? Izofika. Come on, buyela kulela verse. Asikubandulela nempela abalele. Qhubeka ke siye kuleli elandela lelo jahile. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo nangephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Leli verse ke alisakhulumi ngabo, selikhuluma ngemizimba. Bona beza nobani? Come on. Bona beza nobani? No Christ. Kodwa bawuvuka kuqala. Ukuvuka okukhulunywa ngakho la akusikhona ukuvuka kwabangcwele. Kukhulunywa ngoku akusikhona ukuvuka ordinary. Kodwa kukhulunywa ngokuvuka kwabangcwele. Ngoba abangakholwa abangafanga kuKristu
bazosala uma bafe bekuKristu bevuka. So abazovuka kuqala abafe bekuKristu. Ayikhulumi ngathi esaphilayo leverse. Leverse likhuluma ngalabo asebephansi komhlaba befile, ngoba abanye bafe bekuKristu, abanye bafe bengekho kuKristu. Thana inkosi angize ngife ngeKristu. So lithi iBhayibheli ke bavuka kuqala kunalaba abangakholwa. Come on, push it. Khona thina esekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini laba behla noKristu, sihlangane nabo emafini, sihlangabeza inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nabo njalo. Awucabanga amandla azosebenza kwi-rapture. Ngicela ucabange ngengqondo yakho ukuthi kanjani amandla. La mandla lawa azothi uma eza kanye ne-force of gravity ithi yasondela, kucaba kusho ukuthi sekuhlangana amandla sezulwini lawa we-force of gravity, ukuthi ma izinto nyuka wona donsele phansi ahlehle, ngoba kobe sekufike the real power of heaven ezohlutha bonke abafebe kuKristu. That is power. Come on. That is power. Everything about salvation is power. Everything about salvation is power. Wathi kuPaul lapha sifunda khona ukuze ngimazi yena mthandazo wami, ukuze ngimazi yena ngazi nama yabakhasatha. Angifuni ukuba ordinary, angifuni ukuba nje. Mshawa wakhathala ukuba ilento yiyo ima uzothola kuyiyona yona. Mshawa khathala, inkinga ukuthi awukakhathali ilezinto lama limitations nokuba weak nokugula nokufa nazo zonke lezinto awukakhathali. Kodwa kufuneka abantu abasho njengoPaul abathi I'm tired to be like this, ukuze ngimazi yena. Ukapoya taba librado zikapa kuya bahanda kuna mandikese lipapayata ukuze ngimazi yena nasinamandla ofukuluka. Sindi zero opposite. Asinale linye themba bafowethu, uyedwa oyithemba lethu, uyedwa uze kumazi yena nasinamandla ovuka kwakhe. Uyabona ke ku-2025 uzongena wazi ukuthi awekho amandla akwazi ukugumbukela amandla ensindisi esihamba inamandla lento. Come on. Msindisi I'm
Basha. Libra Kazikataba. The hand of the Lord is upon you, my brother. Usha Prasaya. Ropoposaya. Rokoroboshan. Oh God. Mhlambe ake sithandaze nabantu abathi ukuze ngamazi nazi namandla ovuko lwakhe bakufanele ngabe usula wena uthi I need this power. Bishops, can you come and help me out? Apostles, come and help me out. Shandele bosi kapaya. Ropoposaya. Kuzoqhamuka ivoice yasezulwini. Ukapapapaya nekesi. Lebro. Uyabadakase tebo. Huna mandekesa yana. Liproboya tabadas. Likapaya telebosi. Tonight, one touch is enough. One touch. Phakamisani izandla zenu. Noma umile noma uguqile. Phakamisa izandla zakho kuye. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mampostoli, come and pray. Lagu microphone. Sizobe sibabeka izandla. As she is praying, kukhona amandla etha kule ndawo ngendlela engajwayelekile. Uyabona sothi sikuthinta la kube kwenzeka izinto ekhaya, kwenzeka izinto e-office osebenza kulo. Kwenzeka izinto in the church where you work. God is doing wonderful. Ibhizinisi lakho manje sitekela amandla kaNkulunkulu phezu kwakho ayosebenza ibhizinisi lakho. Thandaza manje. Ushela la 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 la. Ula la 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 la.
umzuzu Yise wenkosi yethu Jesu, siyathandaza nandi ibandla lakho lemboze ngamandla, lembathe simakade, lembathe sikhathe sikuso uNkulunkulu wethu. Asifuni sihambe sinquno, sembathise ngamandla akho, sigcwalise ngamandla akho, sihambe emandleni akho, sikhuluma amandla akho, sidemonstrate amandla akho, sibone amandla akho. Baba wethu ongcwele, ukuze kufezeke ukuthi these are the days of the Pentecost, the power from above. Siyathandaza ke moya ingcwele, as your church siza kuwe, sisemadolweni sizothi Nkosi wadedele lamandla, wadedele kulabo mama, wadedele lamandla kulabo baba. Izinto esihlangana nazo kulesi sikhathi azidingi an ordinary person. They need people with the power from above. In the mighty name of Jesus, amandla ekhanda, amandla umzimba wonke, amandla ezandleni, amandla emehlweni, amandla kwi-appearance, amandla siphefumula, amandla sikhuluma, amandla sibeka izandla, amandla wherever we are. Let the power enter where we enter. We give you glory. This is the day. This is the church of power. Baba wethu ongcwele yenza imimangaliso phakathi kwethu nangezimpilo zethu. In Jesus' mighty name, we give you glory. We give you praise. Come on, open your mouth. Open your mouth. Speak whatever is in your heart. Hoyabale libloko shatabaya. Koso Goliath bayawa because of the power. Amathuna akugqitshwe khona izifo ayavuleka, ziyaphuma. La kugqitshwe khona impumelelo yethu siyavuleka. Onke lamathuna bavuswa abangcwele. Our ministries will work in power. Father, we give you all the glory. We give you all the praise. Shaya izandla and make a joyful noise. Engathi uyambona ongabonwayo, engathi uyambona wale ngesibambanweni. Come on, shout unto him, for he is worthy of the praise. Maya kate libra dozi kapa lepra pasi katapaya unamasia tapa krokorobo shatapaya libra dozi katapa. Ziyavuleka indlela evalekile, avuleka amasango abevalekile ngegama likaJesu. Baphakanyiswa isitho esibabeke
phansi ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Power back into the church. We give you glory, we give you praise, we give you praise. Thatha lo nkomo umenjalo. Awu saze sakuthanda Nkosi, awu siyakuthanda Nkosi, siyakuthanda Jesu, siyakuthanda Mongcwele, siyakuthanda Nkulunkulu. Asazi ngabe siphi ngaphandle kwakho, ngabe kade sakwinywa, ngabe kade sakhukhulwa, but because of your power we are still standing and we are going to thrive and we are the winners in Jesus' mighty name. We give you praise, we give you glory, we give you praise, we give you honor. Situmisa ovukile kwabafileyo, wathi ngiphiwa amandla onke esulwini nasemhlabeni, wathi hambani nawo lawo mali. Thank you, Jesus. I want us to make a seed. Ngoba sonke isikhathi uma ike yana imvula evela esulwini, sekudingeka imvula isidi ingene emhlabathini. But I want you to be very wise. Ungabe njengomuntu ongacabanga. That's why I want you. Say now, my envelope. Bring them. I want you to sow a seed and any revelation. A revelation. Upaling upon the seed of power. Angindizwele ukuthi angaze ngisho ukuthi 8,000, 20,000. No. This is going to be for the people with a revelation. Kuya ngokuthi ufunani. Aba yenze lento abantwana bakho abayikholwayo manje ngegama likaJesu. Amen. Umji yakho ushonele. Oh, I want you to sing something. I want you to take the envelope because izwe alikak experience. There's something big in you. Something big in this guy. Something big in this guy. I want you to sing something. Oh, I love you. Oh, I love you. I love him. Oh, my Redeemer. Yes, I love him. Yes, I love him. Yes, I love him. My Redeemer. Who am I?
the sun, and the earth, and everything. When my Savior died, my Savior died. I pray that the blessing of the Lord will come upon each and every one of them. Amandla, that in 2025 we will walk in power in such a way that the enemy fears us. Standazela ukuthi uNkulunkulu wethu as we sow this seed, phinda wenze
ngendlela uNkulunkulu wethu esikholwa ngayo. In Jesus name. Amen. Khumbuleke Ananiya wacabanga ukuthi uNkulunkulu ubuka lokho akufakayo. Kanti uNkulunkulu ubuka lokho okuseleyo. So like a wise person. uNkulunkulu anibusise. Thank you so much. Thank you, Jesus. Ngicela umfundisi Makhathini. Man of God uzocela uzosithandazela baba. Sibongele inkosi. Siyathoba uNkulunkulu wethu ongcwele phambi kobuso bakhe ebusuku konke uNkulunkulu sokwenzela ukuphila kwethu kuyakumangalisa ukuphila kwethu. Siyathoba baba wethu omuhle, sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele kakhulu baba ukukhuluma kwakho. Udumo uNkulunkulu lukufanele, uyinkosi wena kuze kube phakade, uNkulunkulu ongaguqukiyo. Siyabonga baba ukukhuluma ngalendlela nakulobo busuku wakondla ukuphila kwethu. Siyathanda ke baba ukukunikeza udumo, sithi nguwe uNkulunkulu ofanele ukukho